Amen, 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 amen. Jesu Kristu inkosi. Baba ncike yenkosi. Mama Tekwane la e-Orange Farm eGoli, inkosi yami. Siyabona baba, siyabona ku YouTube ncike yenkosi. Sinawe baba emkhulekweni. Eyina uMesibindi. No Petro benziwa kanje. No Pauli benziwa kanje. No Jesu Qobo wenziwa kanje. Iniso ezweni esiphila kulo alifuneki ngoba izwe esiphila kulo libuswa imimoya. Qinisela uqine uMisibindi umbonga uNkulunkulu uthi ngiyabonga Nkosi ukuthi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Noma bebathathile labo bantwana siyakhuleka baba, siyakhuleka. uNkulunkulu uzoba nawe futhi unawe. Siyawubona baba umsebenzi owenzile omkhulu kakhulu. Sihlala sibukela, sihlala sivula ama-YouTube, sibuka sivuseleleka, nathi sithola amandla okuba siyenze ngempela intando kaNkulunkulu. Uma sibona nina baba uSibiya ningamandela sezulwini, nathi siyakhula kumoya. Qina uMesibindi, ungapheli amandla, ungethuki, ungabi navalo. Siyabonga babulise ekhaya umama nabantwana nebandla lonke. Siyanithanda ngothando lweNkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi mawami. Ayo Nkosi yami ngaze ngathobeka. Ngiyabonga kakhulu bawami. uNkulunkulu angigcinele wena nje nobaba. Siyabonga usiqinisa, siyabonga usiduduza, siyabonga usikhuthaza. Siyabonga futhi ukusikhulekela. Siyabonga kakhulu mawami, siyabonga kakhulu. Nkosi yami siyanithanda nathi ngothando lukaKristu Jesu. Siyabonga kakhulu ma, siyabonga kakhulu. Usho okukhulu kithi lokho, ukwazi ukuthi embusweni kaNkulunkulu bakhona bami nathi. Siyabonga induduzo mawami, siyabonga kakhulu ma. uJesu asigcinele nina. Amen. Ncike yenkosi, uJesu Kristu inkosi. Hayi besibhekile la sithi bakubopha nje. Imoto ziyehla, ibandla lonke liyehla. Siyokhuleka emageyithini ejele, bakuthinta nje. Sithi ngoba manje Nkosi yami konke lokho kwenzakalayo ukube sibambene simunye ngaba kwenzeki. Besithi bakubopha nje, sithi ibandla lonke liyehla. Nathi soshaya itoyitoyi phambi kwamajele, sikhuleke simbize uNkulunkulu wethu. Ngoba kunje benza lento, bayabona thina amaKristu ukuthi asimunye. Ngoba nakho lokho kwenzekile kufanele ngabe siyahlangana, siyaya laphana, siyokhuluma, sikhulume iqiniso lelo likhulumayo. Likubonakala ukuthi leli iqiniso likhulumayo linesapoti, nathi siyalazi. Singathi siyalazi kanti silithulile. Sigcine ngokuthi siyalazi kodwa silithulile. NgoLwesithathu nje kwi-YouTube ngizawukhuluma manje ngiqondana naye ngqo government. NgoLwesithathu nje ngizobe nginaye nje ngqo, ngihambile ngayothi khansela, ngikhala inyembezi ngayothi khansela. Nami ngifana naye-ke uSibiya. Manje nami ngizomusha ugovernment nami into ngoba khona manje baba sinomama la utetile ngaphambi kwayizolo. Maye eklinikhi bamhlalise kusukela ekuseni kwaze kwayoshaya u2 ebusuku. Ngoba kwathiwa masitetele ekhaya asozolanda incwadi. Kodwa nje ngokuyolanda incwadi bamhlalise ekuseni kusukela ngo9 kwaze kwayoshaya u2 ekuseni, u2 ngakusasa. Ngoba manje sekuliwa nje nevangeli. Asihlanganeni baba, asihlanganeni nceke yenkosi. Besithe nje bakuvalela nje. Bakuvalela imoto ziyokwehla zonke. Siyabonga baba, siyabonga. Haleluya mawami. Haleluya. uJesu Kristu inkosi ma, siyabonga kakhulu.
Nkosi yami, sekuyisikhathi sokuthi ibandla lihlangane manje. Sonke singumzimba kaJesu Kristu. Umbuso walelizwe usuveze ngokusobala ukuthi umelene nebandla. So-ke siyabonga kakhulu indlela mawukhulume ngayo. Siyethemba ukuthi izokhuthaza nabaningi. Singajabula kakhulu uma singabumbana. Benza kanjena nje bayasibona ukuthi siyinhle kanje ubuveza nawe ma. So angathi uNkulunkulu lomqondo angawufaka nakwabanye abazalwane. Sibe imbumba basibone ukuthi sihlangene. uJesu Kristu uzodunyiswa emhlabeni kulesi sikhathi. Siyabonga kakhulu mawami, siyabonga kakhulu nje. Asiqhubeke sibambane emkhulekweni, sikhulekisane. Impi akusiyona yethu. Siyambonga uJesu kakhulu. Amen.